wena muntu osuka eGoli kuma province akude qaphela lokhu njalo uma uza kaBabu Dokotela eThekwini kunezimoto ezihleliwe ezizokulanda e-airport noma eDurban station zikulethe kaBabu Dokotela mahala zibhalwe Babu Dokotela. uBabu Dokotela akwazi ukusiza ezinkingeni eziningi zemali zebhizinisi zomcebo. Ingabe ufuna isigubhu semali, ufuna umcebo waphakade noma uphondo lwemali, uBabu Dokotela engakusiza kukho konke lokho. Sishayele ku-082 459 1816 noma ku-063 689 8922. uBabu Dokotela usayindlondlo kwezokwelapha nokuphakamisa abantu. Siyabingelela ubingelela ubaba lona ogqoka kakhulu odlula izinyanga ezinye. Madoda safuna izinyanga zohlanganisa idwedwe. Hayi hluphile. Izinyanga zaseGoli kufuna ngeke ngihambe nani ngonifaka esitolo ngithengisa into ezisile. Zonke izinyanga egqoka yini lento iFabian. Ufika esitolo seFabian akukho umuntu. Kanti mayithengqa Fabian ngoba isitolo hleze kuwethe. Zonke Fabian icazibula ngifike igqoka Fabian umsangano lento le. Babu Dokotela baba sezibawujala ufana umdlezi yakhe umzulu amancancisi. Namhlanje siyashutha ke siseThekwini emgaqweni ekuthiwa Queen Albert Street ibhilidi esikulona. Not ukuthi ipassage ashutele passage. Ibhilidi esikulona bese saba nemali shutela building. Kuthiwa iNetbank House building shutela idark room studio number 1. Siyabonga. Dokotela siyathokoza kakhulu siyabonga kakhulu futhi kuba nawe namhlanje sibingelele nakumbukeli weBudokotela TV. Siyabonga kakhulu bakithi abantu abakhomentayo, abantu abalikeayo, abantu abashare ama videos kaBabu Dokotela. Abanye Dokotela bayabathatha bawafaka na ku TikTok babo ba react kuyona. Siyathobeka kakhulu ngalokho Dokotela, siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu Dokotela, ngicela sikhulume into ebalulekile bakithi. Yazi ukuthi ayikho into emhlabeni ebaluleke njengokuzethemba noma confidence yomuntu. Baze bathi abanye abantu confidence is attractive. So once nje wane confidence right, definitely uzokwenza izinto right, impilo yakho izophumelela. Dokotela, ake sikhulumeni ngokuthi ngabe izinduna umuntu ezimilayo nani ikhona i-treat yazo uma sithi ngayi-treat ngeyani Dokotela? Isangabuye ithemba kumuntu. Ake siqale sikhulume nje noBabu Dokotela baba sezibawujala umfana umdlezi yakhe hlala induna. Uphupha ulele nomuntu ongamazi. Gcina kunenduna lapho. Mase kuzoba khona ke induna ezakhiwayo. Le nduna uma sizakha sithatha uSouth oRaf. Awusali uSouth oRaf mesifuna umuntu abe nenduna. Uthatha uSouth oRaf, uma usuthatha umuntu ekuthiwa ivimbi umavumbuka. Uma usuthatha umuntu ekuthiwa umlungumabele. Uma usuthatha lo muthi nalo muthi. Umuse ke uyawuhlanganisa lo muthi ugaye ube impuphu ke wonke. Umusuthi uyawukhulumisa ke manje lo muthi. Izinsuku ezintathu. Ngo4 ekseni noma ngo3 ekseni. Lo muntu uma ufika lo muthi uzana ephela ubuthonga hamba ochama. Buphela ubuthonga hamba ochama. Emva lokho kuzoba nezinduna. But induna zakhe ziyahluka ziba sangathi ziyinsumpe, ziba nkulu mase abe nesidina. Amehla akhe mase yashintsha abe bovu. Emva lokho mephusha ekhaleni kuphuma into enyanyekayo. Emva lokho ke unesiduna, unesichitho, unesidina. Ezinye induna zenziwa ukungcola kwesibindi, nako ukungcola kwesibindi kuyakubanga induna lokho. Kuzoba ukungcola kwesibeletho kuyakubanga induna. Engisho ukuthi induna not ukuthi it's one way stream. Ufuna uqala uzazi ukuthi zakheka kanjani eyini engabangela induna. But ubona kanjani uma ukuthi lo kungcole isibindi? Ezakhe ziba ku cheekbone ziba la. Lo muntu esifazana ubotho isibeletho mekuyisibindi ziba la. Ubotho lo isibindi kuphela. But uma eshayiwe zihamba esiphongweni. Ushayiweke lapho ke mehamba esiphongweni zihlala phezulu amashiya amahle bese babofu. Sezobe sezispreada ke yonke ke indawo. But nje lona nje usuke necluster enduna suke sebeshawe ngomuthi. Nathi ke sineqhaza lapho. Angigeje nama. Hayi ngikushaya uxoshwe emsebenzini nangenduna. Ngenduna ngikushaya uxoshwe ukuhluka nendoda yakho ngoba ikhathelo wena uhlezi uchicha amafutha emcamelweni kusala amafutha. Induna sithatha iyani. Munenduna sikugqumise ngayo. Iyani u50 umuntu menenduna sifike lapha kuBabu Dokotela asho ukuthi specifically kunenduna cela ingane yakhe bayinike bamnike ehamba uqhupha kubo 50 lokho. Siyabonga Dokotela, siyathokoza kakhulu Dokotela, siyabonga kakhulu. Umshaya umuntu axoshwe emsebenzini ngenduna nje sizwe. Uyajwayela sehluphile. Dokotela,
i-cancer kulezi insuku lezi angazi noma isibadlisile dokotela baphila ngayo lezi insuku dokotela. Abanye ngapha benza ukuthi, abanye benza ukuthi wonke umuntu uya-admithwa i-cancer, ama-stage. Dokotela ngabe i-cancer can be defeated? Mawucabanga mawubuke nje knowing i-cancer yinto i-cancer mkhulu. Futhi angiyena uNkulunkulu futhi angihlanganisele noNkulunkulu but ngeke ngisho ngithi uNkulunkulu umuntu obulawa i-cancer ngazama usesogweni. I-cancer iyamrape umuntu, irape yonke organ yakhe, imrula out lo muntu usarenda yonke into kusale i-cancer. I-cancer kubulala ufundile, kubulala unemali, kubulala ungafundanga. Hayi misifikile but mina ekulapheni kwami ngiqala ukulapha abantu abane-cancer 2002 but angikaze ngimlaphe umuntu one-brain cancer wasinda. Angikaze ngimlaphe umuntu nje othi une-brain cancer akekho kwafika Babu Dokotela wasinda. Bonke abane-brain cancer engibaziyo mina akekho wakwasinda. Akekho engimaziyo ophuma kwi-chemo mhlawumbe ukhona ngakini okwakuthiwa une-cancer ubuchopho, hayi bazeni bakhipha ubuchopho afake obunye abasindi. But laba abanye abebe-cancer yomphimbo uNkulunkulu usiza kakhulu, siyakwazi ukubalapha. I-cancer yesibindi siyabalapha, i-cancer yedidi le ukuthi umuntu aphuma igazi one way sibiza ukuthi CA199 iyalapheka nayo. Then i-cancer ehluphile, i-cancer yamathumbu, intestinal cancer. Leya cancer leyana inkinga manje iyacasha kakhulu. Kuthiwa ama-ulcer isikhathi esiningi kanti cancer. Agcina ngasakudla ukudla ukuthi umuntu kanti cancer. Iyacasha manje angifuni ukuzenza umaster. Ngithi mina i-cancer yamathumbu angiyibheki. Angiyibheki ngisuke ngiyibona kanjani ukuthi yona. Lapho ufuna singaconfuse abantu but ngenhlanhla abantu be-cancer sicela ukuthi beze sibone ukuthi bazosizakala. But most of the time kunesibhedlela esisemele sibheke nge-English igama lazo 2008 and 10 to 12 bese singilethela nje i-referral yabantu be-cancer. Ukuthi nje umuntu usehlule u-chemo radiation bebengilethela. Nesinye ngesilethe kwena ngeke ngisisho futhi esikhulu naso futhi bebengilethela abantu be-cancer. But mebengilethele nami we-brain cancer obeshona ngoba ngikwazile ukulapha umuntu we-nostril cancer, i-cancer umbombo. Imikubambile i-cancer umbombo awubi nawo umbombo yaphela. Ngithanda kube i-bridge iqonde. Shumisa amehlo bazo nje eChina uba kwe-nostril cancer ke lapho ke. Engisho ukuthi besibalapha ke kodwa ngisho ukuthi insipho iyawasha ukuthi wonke umuntu one-cancer akeze kumina. Ngifuna ngikhuluma iqiniso, abe-brain cancer angikaze ngimlaphe. Abe leucoma cancer, blood cancer ayayo lento ngisho ngicimezile anginankinga. I-spinal cancer angikaze ngimlaphe futhi wakhona ngoba i-spinal cancer ne-brain cancer into eyodwa. Ngoba phela lento isoko ispine yebuchupheni straight angikaze futhi ngimlapheke lo. Babu Dokotela baba sizobaba ujabulele siyabonga. Sawubona kudokotela. Dokotela ngicela ke sikhulumeni le dokotela ukuthi isithwalo asifundelwa. But not for anyone ongasenza isithwalo. Please don't be fooled. Sithile dokotela. Isithwalo kulezi insuku mina ngibona ukuthi ngathi wonke umuntu ziyakhala. But dokotela ukuthi asifundelwa isithwalo. Don't be fooled, dokotela. Yeah, do not be fooled. Because isithwalo number 1, uma uvula i-private school, i-varsity, you must have your own library. Angiqale ngikusho, uma uzovula i-varsity, private school ye-varsity, futhi ube ne-library yakho. Uma ungenayo uqualify, it's just a finishing school lento oyivulile. Because awunayo i-library yakho. Uma uthwalisa funa ube ne-library yakho, ube nabantu abakuthwalisela abantu endaweni ethize la sifica khona izimpondo, efica khona izimpondo nezikhumba zezimbuzi la kuthiwa kuthwaliselwa khona. La kuthwaliselwa khona abantu ufika kuhleze kunempukane ngoba kunomswane. Labantu abasithwalisayo sibabona kuma social media, uthwalisela emzini womuntu, uthwalisela endaweni encane kuthiwa ngahlaleka lapho ngahlala unika izinto ekuthiwa uzofika wenza. No, isithwala sona i-prescription. Asiyona nje wenziwa inyanga uphothulwe inyanga. Manje le ithwala ezikhona esizitholayo abantu basendelwe even imithi yesithwalo. Kuthi uzofika wenza kanje. No, it does not work like that. Mina nginesithwalo mina ekuphoqa ukuthi wena uma usenza uthatha igusha ulifake emanzini lize lifele emanzini. Isithwalo leso, yabo. Nginesithwalo mina siphoqa ukuthi uthatha imbuzi uyakhela idamu ufake idamu emanzini izifele isithwalo. Awukwazi ukuthi ubhalele imithi yaloo nto leyo. Nginesithwalo mina kufuna khanjwe nawe kiwe ethuneni kombikwa kufakwe lento ethuneni izikhala ebhokisi gqo ibhokisi isifikele bese isithwalo ngeke uzoyenza ungavuka ubaleke. Ungahlaba ngebhokisi bokuvusana ubaleke ngoba manje awuyazi lento wena. Utshethe kumbiwa lo muntu angibhiwa lo muntu kwakhiwa lento iconnectwa naye kanje emjondolo lahlele kuona.
isithwalo leso manje izithwalo gotta be careful menikeza izithwalo ngoba ninikeza izithwalo ama-juvenile abantu abasanokubisi abantu abahlula ukuthola umsebenzi abanye babalekele ngisho isikole bathi bangena kumaskani babothi iyagqilaza amaskani babuyela ngapha eminyangeni emagwaleni hayi ningazodlala abantu isithwalo nje do not be fooled when it comes to isithwalo do not be fooled and then ulitshatha ugodo ungalazi and lento engiyikhuluma ufuna ngiyicule ngenze sure ukuthi lento angigeji ngiyayazi Babu Dokotela bawesizibojabule mfana muhle ngathi khehla umlungu siyabonga Dokotela sathoza kakhulu lokho Dokotela sathoza kakhulu nokwazi nje Dokotela uthi hey kanti Dokotela asikhulume Dokotela ngophondo lwemali kubantu abangasomabhizinisi kuphela ngophondo lwemali Dokotela lwenzani kosomabhizinisi uphondo lwemali uphondo lo abantu nabangena business bayifuna ukuthi mina ngeke ize kulungele ngeze kulungele ngoba lo laphondo lakhelwe umuntu osuke senento ayenzayo ihlaba into eza kuwena kuphela uphondo elikuvikelayo uphondo olulethayo futhi kodwa wena osuku usunento ovese usuyenzayo and uzobuza Babu Dokotela njengoba ngenza ibhanoyile ngangisiza nephondo no ngeke uwazi ukuthi umenza into ephambe nomthetho izoletha yonke into kuwena even ama hawks azofika usaqoqa ebhanoyini lakho enza into esemthethweni dayisa idakamizwa ngeke lukusize uphondo dayisa insangu ngeke ake sikhulume ngento ezilegit into ezihambisana neconstitution nomthetho ezihambisana nosazi ukwazi ukuthi wenza into esemthethweni thatha uphondo lu 30,000 rand ngikwakhele lona ke uma ulanda uphondo luyimfihlo indoda iphatha irompa lengane eblue umuntu wesifazana uphatha le epink laba bangasazi ukuthi indoda noma umfazi baphatha le rompa emhlophe ngoba sekuvezana kwashintsha manje uphatha ke lemhlopheke lento kuyayigoqa ke lo phondo uma usufika ekhaya ulibekela ama fruit ludla ama fruit ludla ama sweet lo phondo lolu and lo phondo lolu selizosebenza ke lwenza lento wena oyishoyo liyanetha alinethi lengane oyilandile ngoba uyilanda ngerombo yizokwenza wena lento wena oyisho kodwa noma ngabe umya kodwa kusala uzolala udlile uzola kanjani uzobona ngokuthi kusala iyazo nengane izokwenza njani after 4 months uyalibuyisa uphondo no 5,000 rand sizofaka enye software sil upgrade bese siyakucaba futhi ngenye into engaxoxwa musu phinde futhi udedelwe uma usafuna ukukhuphula futhi kuzoba kuwena but ukukhuphula every 4 months uma uthanda uma ungathandi futhi ku right lapho ku right angifuna ukuthi ungifonele uthi Babu Dokotela sekuseni kwathula kakhulu manje ngoba ngiyazi isikhathi sesiphelile ingane isibuyilize lana kophela iyala lengane Babu Dokotela bawesizibojabule mfana muhle ngathi khehlela umzulu amancane siyabonga Dokotela no siyabonga kakhulu Dokotela ngalokho hayi Dokotela sikhulumeni lento yokuthi hayi lo muntu lo uyasidinga isigubhu uyabona lo muntu lo uyasidinga isigubhu futhi uyambona ukuthi ukuzabalaza kwakhe nokuzama kwakhe kuyayidinga enye force kuyadinga amanye amandla kuyasidinga vele usithathe lesi sigubhu Dokotela leyo indaba yokuthi usaba uyalena le kodwa ubuye ifuna lento ubuzwa ngabantu bekhuluma ngayo lento iyasebenza lento iyagqilaza nakanje Dokotela sithini la masithi umuntu hayi vele uyijube usithathe isigubhu yazi lento sathi ngayibhekisa kumfundisi yazi kunabafundisi asebebiza ngisho abantu baphuma ngembhobho manje kula eThekwini kuhambe yoko Pine Town ko Maritzburg kubizwa abantu ukuthi abeze sonto hayi bomune isigubhu ombiza umuntu umune isigubhu awuyo kobiza umuntu ingakho ngithi sithathe nje isigubhu ngoba yiyo lento esikuembarrassa manje ihambile lento yakho usukubiza abantu manje lento kade ungayenzi wena kwenela ukuthi uye radweni woshumayele radweni waswachazela hayi ukubiza abantu waswachazela abantu ukuthi ukuphi hayi ukuthi uyobiza abantu if usubiza abantu ihambile into oyithathile thatha isigubhu ngoba ngempela lento ukuthi uzoloku usibalekela vese kugcineni uzogcina kusona ngoba labantu ohamba kubona abakusizayo bavese bakusiza ngoba banesigubhu why don't you resort to uthathe lento abayisebenzisayo nabo ngoba lento wena uvese oyibalekelayo uvese uzogcina kuyona yebo engisho ukuthi isigubhu is not isithwalo isigubhu kuyinto yokuphefumula isigubhu kuyinto ukuthi uthi ukuphumula kancane uphume kulento kade lokho ungazi khona umuntu othola ukuthi kwamanje ingane zakhe akasathatha ifone ephuma ingane yakhe eres ngoba ingane ifuna u200 rand kuphela akanawo uthemba ukuthi lento ayenzayo legcikeni khona ezokwenzeka noma ngabe uyinyanga uthi hayi ngisebenza ngezigubhu awukube naso ngoba mase sizokuvala thina sikuvala ngesigubhu thina uma uyinyanga uzovala ngesigubhu yabo
njengoba ungenaso zokuvala futhi ungabi nesisodwa ngoba mina ngihleze ngibatshela abantu isigubhu esodwa sisebenzi sifana nenkomo eyodwa usuku nayo ayilale sibayini sakho ifuna uzoyifeyisisa kamaka isigubhu mase sodwa siyathwebuleka siya kulawo nezigubhu eziningi mina nginesigubhu yonke indawo kunezigubhu ngoba ngisebenza ukuthi ngithwebule lezi ezinye izigubhu umuntu onesigubhu mina ofika mina kade ngisesalisbury ngathwebula yonke into ngasala ngedwa inyanga ngoba nganginezigubhu ezinkulu eziningi futhi ngalo ndlela ke isigubhu kasingabi sodwa iba nazo izigubhu ezihlukene ngama office kuthi lesenza ukuthi ungathi nesigubhu esenza yonke into amanga vese lonto yabo amanga lonto iba naso ke isigubhu leti ibhekise kwena vese minqena ukusho igama lakho ibhekise kwena ukuthi iba naso isigubhu kodwa singabi sodwa Babu Dokotela bawusizwa ujabule siyabonga Dokotela mzuka amancinge sabantu kakhulu Dokotela ngaloko Dokotela wena ujabulile nithokozile Dokotela sikhuluma nayo indaba enkulu manje engiyithandayo nami nethanda umbukeli waba Dokotela TV Mega Win Competition Dokotela Mega Win sithini la Dokotela kwenzakalani la kwase kuba khona competition manje kanti lento isebenza kanjani iMega Win inebanga elide kakhulu ezohamba ngoba sinama stages nama phases ahlukahlukene sine phase yokuqala sine phase whereby sobe sinikeza abantu imali straight sine phase whereby sobe sinikeza abantu izitofu nama fridge then mase kuzothi sine phase la sobe sikhipha khona imoto ka 1 million nakhona abantu bazobe beyibhejela njengamanje sithi abantu mebefuna la sikunika iopportunity ukuthi uwine ama appliances uwina istofu esu2 hot plate ehlangana microwave uwine iketelo uwine iiron most of the time I know kunabantu abangena microwave abafudumeza emsebenzini yabo then ngo 200 rand sikunika ukuthi dlala ngo 200 rand if you could win ngoba sizowinisa abantu abawu10 kuphela you could win lezi zinto lezi as long wena ukuthi ubudlala ukuthi noma ungadlala kangaka usendele iproof of payment ku WhatsApp number iWhatsApp number ozoyisebenzisa ithi 060 386 4530 uzosenda lapho ke proof of payment 060 3864530 i-account number ozoyisebenzisa yaCapitec la uzobudlala khona ufaka khona le mali ithi into yakhona it's 213 428 0626 account number yaCapitec 213 428 0626 and then masiqeda lo sizongena whereby sizobeka imali ngibudget 100,000 engifuna ukunikeza abantu and mebefuna futhi nalapho futhi bazongena ngo100 rand to win ukuthola nabo ama shares kula 100,000 ngoba ngifuna ukunika abantu abo10 but yonke le mali 100,000 ngizobanika 10,000 rand Babu Dokotela bawesizwe bawujabulile win now lento izokwenzeka sizokuthumelela kwakho and into enhle siyenzile lento kade sipha abantu 300 rand ebesiyenza sisende even evidence namba kabantu awenile nabo laba bazona ama appliances sizoba publish sithi namba kabantu abawinile ngoba mase siya ko 10,000 sizoba publish kuze kufike lapha emotweni and then iphupho lami elikhulu attack ingane ezemavarsity esizonazo sizozwini zifundiswe uBabu Dokotela zizeziqede nakhona futhi uzoyenza competition ukuthi NSFAS phuma uphume kuNSFAS engane yakhe ifundiswe yithina ngendleko zethu ngoba lento ukuthi ingane yakhe ihlala kuNSFAS ihlala lapha egoqoqoqweni ko South Beach kuyachanywa lana kudayiswa idakamizwa la naye ingane yakhe eqashela because ifunda kuNSFAS kanti imizofundiswa uBabu Dokotela izohlala nginama flats mina hayi flat wena mhlawumbe una flat mina nginama flats nginemisi Babu Dokotela wawesizwe bawujabule ufana odla kamnandi Hey Dokotela kusizoba mnandi kakhulu Dokotela siyathokoza kakhulu ngaloko siyabonga kakhulu Dokotela hlaba siyikhulumeni le yokuthi ngathi izithwalo zinamazinga ngathi zinama level ngathi zihamba ngegaba Dokotela sithi la uma sikhuluma ngesithwalo sedamu endlini ngiyasuma ngiphulisa eminyango mina singena endlini manje nali sithi ngesithwalo sedamu endlini Dokotela ayahlupha leyo mkhulu ayahlupha akuyona ingane leyana ke siyakhela umuntu ophethe imali yamaphepha umuntu unale imali isigodo semali iphelele imali yakho sokwenzela ngesithwalo siyakhela umuntu osuke nayo imali engango 1 million rand ithi into ngifuna ube ne-million iqala uma ungenalo ungangihluphi ungangifonela futhi singalo sinigodelele yenze inegotiate lento le ithi into ufuna ube nomuzi omkhulu ube nomunye umuzi nje njengoba mina nginemizi o9 ngasenza omunye walomizi kune room lapha kufuna le room ngiyikhiye this number 1 ngiyikhiye ngikhiphe yonke furniture phakathi bese ngifika la roomini ngoba sengivese ngikhonkile
noma ngabe iflat noma ngoba vese sengikhonkile into engizoyenza ngizokwakha la e-center ngakhe i-square ngama blocks u2 line konke kahle bese ngifaka ama tiles kube kuhle kube nje i-swimming pool encane nje bese ngiya olwandle ngifike ngikha amanzi olwandle nesihlabathi sakhona namatshe akhona ngifike ngizowathela la kule swimming pool engiyakhayo ngihambe ngimfuleni omkhulu onjengomsunduzi ngifike ngikhe futhi nakhona amanzi akhona nesihlabathi namatshe akhona amancane ngifike ngizowathela la bese ngobheka kunempophomo khona ngifike ngikha amanzi la aphuma lapha empophomeni hayi direct empophomeni lana njengoba ehla nje aqhaba lapho ngikhe wona lamanzi lawo ngithatha isihlabathi ngithathe amatshe khona ngokuthela lapha ngihlanza imimoya emithathu yasemanzini bese ngiqedile lapha bese ngiphonsa imali eningi emhlophe bese ngithatha imbuzi hayi ichwane lembuzi imbuzi intondolo mengiyindoda lento lena ngiprefer ukuthi ayizwe amadoda ngifuna uthatha intondolo uyingenisela ngaphakathi umusi usuyavala nisale nobabili uyibambe ngempondo uyithwala uyijikijela la phakathi uyicindezela izifele la kulo swimming uzoyibona impesuka lana iqhwandeza ifuna ukusukuma nawe imbuzi kuukuthi wena uyathwala phela namhlanje uthatha lento le lembuzi lena izoze ife kunegama ufuna ulibize elithi nyabhanga uyibize lento uzobona amanzi eswinga ethatha ispirit sikanyabhanga uloku ubizile le ndoda uyibizele uzothi uthwini imbuzi bithula umusi uyikhipha inyongo uyiphuza inyongo umusi uyithela enye uyibeke eceleni umusi ukhala amanzi waphuza usho ukuthi nyabhanga namhlanje ngifunani namhlanje ngifuna ukuthi nokuthi uyibale zonke into ezinkulu ozifunayo umusi usuyowenza lo yamuthi ke lo yanake emva komusi usukwenzile usuyabuya ke mina usuzonikezwa imfihlo ngomhlamba ubuthonyiwe kanyabhanga ukuthi ubani unyabhanga uzothi umefika lapha la kukhanye lapha kula swimming pool yakho kuzothi kusuka ukuthi uyafika kunento engathi ufish ehamba lapha phakathi emva lokho ungayithola kusuke kuyile nkosi ke lena yonke into oyenzayo ewumsebenzi omkhulu uthola uthenda umsebenzi kunenkampani oyaziyo ukuthi iyona ezobhida udle umsebenzi uyahamba uphuza la manzi ukhwife elangeni uthi njengamanje angafiki akafiki lo muntu lapha yana ku presentation unyabhanga uhamba phambili afika umthatha ambuyisela eceleni ke weekend ancwathi check status ithi rest in peace yakudlalwa lamkhulu akudlala uma usebenza ungifundisi unalo le dam leli usulakhile umuntu noma ngabe imupho uma ungamkhelela kulamanzi wathi akaphuze la noma ube istroke sakhe besisa nini bekunjani uzosinda same time because usuku operator kwesinye isigaba kodwa you pay $1 million as compromise Babu Dokotela bawesizibojabulile siyabonga Dokotela siyabonga kakhulu Dokotela sikhulumile kakhulu ngezithwalo ngamazinga ngazo zonke ngokuhlukana kwazo Dokotela but asikhulumeni lesi isithwalo segazi yesinjani Dokotela futhi esobani lapha seyinjinga ezithile noma esabantu amadoda laba abantu nokhakhala liqinile noma sine class noma sinabathi hayi sine class mkhulu sine class ufuna umuntu ongalifakile iphinifa lapha ufuna ukufaka iphinifa lesithwalo senza ngo250,000 esegazi lesiyana sikubulela imbuzi uma ususiphuzela igazi lakhona bese sikunika umuthi sithamba uphalaza lapha emgodini ufuna uliphalaze legazi khona igazi ufuna liphume kwena izophuma seliyihlwile musa liphume lehlwile bese nisale lodwa lehlwile bese sithi ayiseku right bese liphumule lohlwile lelo usungenile ke emkhathini they have to suyenziwa ke lemfihlo ke lenake usuyenziwa kodwa legazi ufuna uqala uliphuze mase silithele lemzimbeni wakho sikuraphe ngalo libe bovu yonke into mase njengamanje hamba ophalaza nesikhathi uphalaza ngathi liyadabuka lesi sikhumbeni kwenegazi uphalaze kuzophuma lele ngathi liyihlwile seku right mase siyakufaka ke lemfihlo uthwele ngegazi after 10 years was the same thing lo wayenzayo after 10 years was the same thing lo wayenzayo as long usafuna ukuceba ungasafuna ukuceba yiyeka futhi umbuzo uthi ekhaya sidlile utho yini hamba ukhuluma nomasingcwabisane oseduzane ngoba uzoba celebrate hamba uyokhuluma nomasingcwabisane oseduzane ngoba usuzoba famous uma kukhona oshonayo ekhaya bakhalise kodwa ibhokisi alithengwa wena batshela ukuthi uzobasiza ibhokisi nani uzocela ukuthi ubakhokhele wona na ngempela kumasingcwabisane ufika ukhokha ucash
ebhokisini kunento efuna ifakwe lo muntu azohamba nakuze ukuthi ingezudlupha. Dokotela. Baba wesizwe baba ujabulile. Lo muntu uma sefakiwe uma uzokhuluma le madlebeni kuwena. Ethi bhuti usuka ungenze njena. Musu uthi fusek. Athi bhuti usungazokushisa umngamo uthi ngithe fusek. Uwiki wisilima ngithole ngawe la ekhaya. Baba Dokotela baba sesiba njalo ufana umhleja ekhahla umlungu hayibo kuyathwalwa kodwa ungathwala sayifake. Siyabonga. Thank you very much. Sibongile. Wena muntu osuka eGoli kuma province akude qaphela lokhu njalo uma uza kaBabu Dokotela eThekwini kunezimoto ezihleliwe ezizokulanda e-airport noma eDurban station zikulethe kaBabu Dokotela mahala zibhalwe Babu Dokotela. uBabu Dokotela akwazi ukusiza ezinkingeni eziningi zemali zebhizinisi zomcebo. Ingabe ufuna isigubhu semali ufuna umcebo waphakade noma uphondo lwemali uBabu Dokotela engakusiza kukho konke lokho. Sishayele ku 082 459 1816 noma ku 063 689 8922. uBabu Dokotela usayindlondlo kwezokwelapha nokuphakamisa abantu.